Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana sezantsi ezifundazweni zethu zonke ke khona eNingizimu Afrika sabingelela lena ke iBlack Life TV kama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika kama nguKing Sichaka ngokaluqa wona ke umbukeli wethu othandekayo othembekile siyajabula siyathokoza ukuba nawe qhubeka usubscribe ulike ucomment ube ingxenye yomndeni wethu okhulu usuku nosuku phinde sikukhumbuze ukuthi ifamasi yethu imi ngento salokhu ikhona nje kusalekelela labo bantu abanezidingo abayidingayo ey'ntweni ey'thinta umuthi wesintu kunenduku abayilandile kamuva nje ibizwa ukuthi inyembezi zengane induku le isiza abantu abathandanayo ukuthi ma omunye efuna ukukhumisa omunye kube lula nje njengalokhu ukuthi mhlawumbe kunobaba wengane omazi ukuthi ugcwele iy'hlahla kayondla ingane ohambela kude nawe iyakwazi le nto ukuthi imbamba ahlale athi du noma wengane ngokunjalo nesithandwa sakho ngokunjalo wonke umuntu omdingayo nje ukuthi nisebudlelaneni naye nihlale nithi ne ongakwenza-ke wona kusebenzisa le namba uyibone gobhoza njengamanzi omfula lapha ezansi ufonele yona uze ukuthi bengakusiza kanjani ehhovisi lethu laka Black Life TV kwifamasi yethu igama lami King Sichaka mangabe nje ulinka uthi #King Sichaka luqa then ke uhlale phe kodwa boze ngathi either send a message noma i-email noma uyafona kodwa hashtag yakhe ebaluleke kakhulu lethi #King Sichaka luqa khumbule-ke akusimini umelapha akusimina ogaya induku kodwa bakhona abanikazi bayo wena okwenzayo ufonela lo sesehhovisi axhumane nawe makuthi amtholi yena ekhona CEO oyedwa phakathi kwabo bazokhuluma nawe bakusize hayi uKing Sichaka luqa uthi nenamba yami ungangibuzi ingane zakuthi indaba yey'nduku nani angazi lutho asike lo dabeni lanamhlanje siza ukuthi isihambeliso sethu sosuku sithini sokhuluma ngani khumbule-ke induku yethu ibizwa 1000 rand mangabe ungaphandle kweTheku 100 rand weKorea bese kuthi mawuseThekwini namaphethelo ungeza uKorea luzoyilandela wona mathupha efamasi yethu ibiza 900 rand asike lo dabeni bodi sawubona Nkosi yami niyaphila sikhona njani ni sikhona siyaphila sibonga kakhulu Nkosi yami siyazi ukuthi abantu mabefikela basuke bazoxoxa igaxinga kodwa ke asiqale sazi wena nje ukuthi ubani lo cha uMntakabonga igama Sikhumbuzo ngwakasokhulu mfowethu ngisuka khona la entabeni zaseshowe yeah mfowethu mhlambe kubalekile lokuthi ngikubuza kodwa ke ngiyazi ukuthi abanye abaqondi lokho ngisuke ngikubuza ngoba ngumuntu oseNingizimu Afrika ngiyafisa ngelilanga ukuthi ngiyithole ngikule ndawo okhulela kuyona kodwa ke ake ngithole ukwazi ukuthi indawo enjani ngokwazi kwakho nje mathi waxoxela umuntu nje ongayazi ongaphandle cha ke indawo nje enhle futhi emnandi kuyafuyeka kuyaphileka kuyalimeka akufani yeah nalezi indawo lezi emjondolo kanje yes indawo nje uthothi uyakhona noma uthothi kuhlatshiwe lapha phambi yodla inyama nje mahala nje kuyahlatshwa nje indawo nje esemakhaya futhi nemvula yakhona yinhle nje kuyaphileka ukushuthi nje umuntu ofuna ukuyithola khona engakhululeka agcwala ubhavu basaphila ngesidala futhi izinto zasemhlabathini sakholelwa kuzona kakhulu kusadliwa ngolidala impela ney'nsizwa makuthiwa isemgangeleni impela uyabona ukuthi-ke izinsizwa lezi ezabuthwa zabuthwa impela nangithi sekukhona lezi oskin jean bephathe iy'nswazi lezi ey'dobhisayo cha lapha hayi ziyavunulwa impela ziviliyele ubona ukuthi into lezi zigcwele igazi eyi zishone khona awusuka madoda uzoma mayiqhamuka kunyakaza unwele usho awu zaqhamuka amadoda ilwane kamhlophe ungadluli lethi zongathi akudlulanga lutho hayi alright bhuti asikene mhlawumbe ekuqaleni kodaba lwakho kuze kufike la size khona namhlanje ukuthi kuqalephi kuze kufike la sekuyinkinga khona noma la usuthi khona mawubheka ukuthi ake ngivule isifuba even lo ungafuni ukushintsha kodwa ake ngivule isifuba ke just ukunekela umphakathi kwenzakalani hayi inkinga ziningi mntakababa ngisakulandisa ngalolu daba indlela olujule ngakhona nolusinda ngakhona angazi ngalichaza ngithini sure kusho ukuthi lapha ekhaya sizelwe nje sibaningi kukhona umfowethu omdala kimi mina ngingongemumva siphapha manje umfowethu izinto eziningi uyena obeyibambile ekhaya lekelela singashodelwa lutho yes ephusha impilo nje kumnandi kwase lokho
ku-afforda kwakhe kumzali kwase kumenza wayibona sengathi unengane yodwa ey'nganeni zizonke nje. Yo, waqala kwahlungu iphela emasini. Hhayi, uyayicabanga-ke impilo ozoyiphila day in, day out. Eish. Day in, day out when kwi-isolation nje. Le isolation is not about ukuthi mhlawumbe ngoba umubi. The matter of ukuthi awu-afford then usuka oppressed, uyabo. So, nembala-ke umuntu uyiphilile impilo. Noma uzama ukuveza indlela ozizwa ngayo kodwa ubone ukuthi hayi akuwenzi umehluko. Yes. Akuwenzi umehluko. Igugu nje lingaconsi phansi. Ubona ukuthi kangilutho. Awekho namandla ukuthi ungaphuma lapha egcekeni uyoshaya esithumbanya noma inxuwa ukwenzela ukuthi ke Mhlasimpe nawe umama ukungabe ukuthi uzoba yitiye aphinda abe lunch kuwe. Ekumele ngale nqaba yokuthi nqaba nje yabona. So ke kwahamba ke izinto kwakhona ukuhamba ngathi ziyashintsha. Yes. Nami sengikhula sengibuka ukuthi lempilo le sengiphilile yebo isikhathi side kusuka phansi kuze kube lesi sikhathi ngicabanga ukuthi ngingenza kanjani nami ukuyithuthukisa. Ngibeke sengiwela kuso lesi simo sokuthi ngisukume ngisekele umnotho. Okay. Abanye bakubeka kabi Mhlasimpe uma bethi ukuthwala ngoba sekugcina kusabeka. In as much as kunama complications akhona kodwa ke ukusekela ngoba njengoba ubona nansi i-building le ngaphandle kwe-foundation ngaba yikho. Okay. Ungambona umnomzane efuyile. It's not like ukuthi nje into eqhamuka emvuleni. Bayahluma nje. Cha, isekelwe lento ngoba nayo i-technology yabanomzane nesikompilo lokufuya ijulile. Uzokafike nje umnomzane ngathi uzobheka isiphongwana sakhe esidukile, afika bambelele entubeni zesibaya ashiye into. Useshiya into ezokhwela lezi zilwane zala ekhaya ukuthi zife. Sekwenzakalani? Ayisakhula isazale zakho. Usebenzela phansi manje ziyaphunzela ziyalazela. Kodwa uma uyindoda usekela. Uzathi noma efika ebambelele ethi uthothi khona vele izinto ezikhona ezigadela. Ikhonkwane ehleli la. Angithi ke ezigade lapha. Lapho ke ngeke ke kwenzeke intando yesithi sinoma kanjani. Kusho ukuthi ke nami ke ngasithatha isinqumo sokuthi cha angiphoseke echibini. Ngenhloso yokuthi Mhlasimpe umama nami uzongithatha ngibeke ebalazweni ezingeni likamfowethu. Ngiyubona umehluko nami ngizizwe ngumuntu ekhaya ngoba ngi-afforda. Isimo ke singaba ngasihle ukuthi umfowethu wavelelwa inkinga kwaphoqa ukuthi ngenze okungalungile. Ngisebenzise yena ukuze ngithathe amandla ngoba uma ngiphuma umlisa Mumbe lo wangitshela ukuthi kufanele kube umuntu oyigazi lami. Sho. Ukuze insebenzo yethu le izochuma ipheleliswe kahle yes. Ubengekho ke ebe kungaba uyena ngoba wamention ukuthi kufanele kube umuntu oactive okhuthele okwaziyo ukubona izinto yabona. Osabalele ovulelekile. Nembala ke wagcina ke ehamba ngalolo hlobo. Kwangaba nsukwana ezingaki. Nami ngiphuma ngibheka lapha impilo ngayibona incibilika. Yes. Uba khona umehluko ngikwazi ukuthi nami ngi-upgrade esakhiweni sasekhaya ngenza umehluko ngidilize okudala. Ngifaka izitezi. Ukwabonakala ukuthi cha ke kona ke ubukhemfe futhi nje ke phela impilo isiyasho ukuthi hayi ke isiqondile. Nami noma ngiyibuka noma ngizwa ngibona ukuthi hayi noma ngiqhamuke ebantwini sebeyaqala bakhothame hawo. Nkosi yami. Hayi kumnandi ke kukuhle kunjalo. Okubi ke ngakho konke ukuthi isinqumo engasithatha sahamba ngendlela engangifisa ngayo kodwa
akungisebenzelanga ngoba lo osizalakho akayishintshanga lento yokuthi angicwase. Hawu, noma usunamandla? Noma senginamandla ngazi noma ungawazi amandla ami ngoba ngisebenzile impela. Izindlu izitezi manje zirinovethiwe kushintshiwe kwakungamawindi eplangwe noma insimbi kushintshiwe uyabona ukuthi ku-modernized. Nami nje ngiyayithemba nje mangingena ngoba ngiyabona ukuthi cha ngingena emzini osetshenziwe. So-ke ubuhlungu-ke nje-ke engibhekene nabo yibo lobu bokuthi cha intombi endala hayi usakubekwa i-isolation namanje. Isabambe impela leli lokuthi hawu kube kusekhona ubani nje hawu ngokuthini ngoba akukho engakwenzi la ekhaya. Eish. Ngesikhathi kusho lokhu vele futhi kuyangishaya ngoba ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Sekungishaya even more than before. So-ke ilobo buhlungu engingazi ukuthi ngingabenza kanjani. Ngingabenza kanjani ngingeke ngibashiye phela ngoba sengiyisihlahla esiwumthunzi onethezekile kubona. Uma ngibashiya bazosala babe nenkinga. Eish. Akukho ukwenza ngokunye. Manje-ke kodwa ngiyasibona isisindo ukuthi cha kona ayi ingcindezi inkulu. Ingcindezi inkulu kakhulu. Kusho ukuthi wena bhuti ungasho ukuthi ukuthwala kwakho umama waba nesandla ngamagama awasebenzisa kuwe ekwenza uzizwe ungenamandla. Ngiyaqinisekisa lokho ukuthi impela umama uyena wanginikeza umhlahlandlela engaboni kodwa yena phela. Engaboni yena ukuthi uyangithuma lapha. Manje njengoba namanje kusaqhubeka noma usuzame kangaka sekunomfowenu okweliphakade sikhuluma nje owayengenacala ngenxa kamama. Ithini into yakho njengoba umama esaqhubeka kufaka i-isolation leyo bukhale ngayo siqala? Hey. Yona-ke nzoka yikeyi-ke le. Ingcoba kaxa ongazi noma ngithi ngiyacabanga ngingayixazulula ngithini ngoba iqeda amandla ngalolu hlobo nami engingalwazi. Ngoba phela uma ubheka manje kusekugcineni kwakho konke ngoba uma ngidikila ngiphuma ngithi ngiyabashiya angeke umvuse kodwa lo sephansi. What has happened? Yes, bekuyikhona inhloso yokushintsha kwempilo kodwa bengimdinga umfethu ngoba bengingenabutha naye. Yes. That is why ngikubalula ukuthi awu uma ngicabanga manje ukuthi lamanzi nje obechithekile sengawabutha kanjani angiboni iplan engawabutha ngayo ngoba ngeke savuka lo. Mhlawumbe kube-ke ngangivele ngaduba ngalishiya ikhaya ke mhlawumbe ke ngabe kuyaxoxeka ngoba ngabe ngithi namhlanje sengiyabuya ngize ekhaya futhi aqhubeke nalo isolation yakhe. Manje ngikule isolation nje engangithi ngine solution kanti akuna solution. Eish. Ngifaka nje moya inkinga kodwa ke impela embuzweni wakho nje mhlonishwa hayi angazi nami impendulo kanginayo. So inhliziyo yakho ithini mawubuka umanje ngamanje? Kufika konke. Fika ufuqufuqu ngiphole. Kubande ngize ngiphole. Shise ngize ngiphole. The way nje ke isimo nami engithi mangithi ngiyathula ngingazi ukuthi isolution yakho niyiphi bese kuletha konke nje. Konke kunqwabelana ke kuthi. Kodwa ke wena mawubuka isimo sakho njengamanje obusunamandla nalesa simo ongenamandla ngasabantu bekubukela phansi. Mangathi waxazulula lenkinga ungakuncamela ubuyele emuva noma uthi cha mina sithwaleni sami angifuni lutho into nje ile ngidla. Cha alisekhe liye emuva phela manje. Ukufakela emuva sekuchazani kanti ngoba sekukhona sebendulele eliphakade kakade. Akusesona isixazululo kusho ukuthi uyabona manje vele ngiye ngithi lokho kungifikisela ngokwesaba ke ukuthi phela umuntu osesendleleni nango manje umama uma ngathiwa nje ke manje cha kudingeka umuntu wesifazane ongathwala ngayo noma umama hawu ngabe ngithi ke ncinci kaMjoli uthwale ngomama ngizonzana hawu umthwale nguthwele uhlukephi kulo engithwe nguthwele enhlizweni
Obuhlungu obudala uyena ngeenkulumo angazazi uba zihlala kanjani kimi. Yho, Ukuba ikhona indlela impela nje ngabe ngithi cha hayi mfaka esigqolweni. zilime zetshe. Zilime zetsheni. And futhi iyona solution phela leyo. Ayikho enye ngoba after that akekho ozolokho engifundekela ngokuthi awakungcono eGibhithe. iGibhithe lana sedlule lapho manje siyaphambili. Iyona nkinga nje mfowethu ke. Ngiyakuzwa mfowethu, asithembe ukuthi ke nawe ushare ngaphakathi esifubeni sakho. Omunye umuntu obengakakhuluma kodwa wena uyakhuluma njengoba kunjalo. Futhi unesiqiniseko sokuthi wena la ukhona kahle, inkinga amazi. Impela ngikahle ngihappy akukho engishoda ngakho. Inkinga nje ilamazwi awehli namagabade. Kukhona uba ngizwe kuthiwa amazwi ehla namagabade cha. Awagwinyeki. Akukhona ukuthi ngathi ngiwagwinya bukhwili. Cha. Hayi amazwi impela nje avela avula umgodi ubona ukuthi aqhiba. Sibonga mfowethu isikhathi sakho nokufika la. Ngithokoza kakhulu nami. Mfowethu ngokuqala uhlelo olufana nalolo ukuthi Mfowethu umuntu akwazi ukukhofa out okanye ukugonyuluka ngenkinga ngoba ayikho into ebuhlungu njengokudliwa inkinga ubusuku nemini. Kungenandawo la zoyikhuluma khona. Ungenakho ukuthi uzoyikhuluma ngoba ngeke ngikhulume umfowethu. Akasekho. Akasekho. Nemfihlo angikwazi ukuthi mhlambe sengayisa nje exactly lapho mhlambe engathi iqondene nakhona. So ke iplatform enjenganalena cha ngiyithokozela. Nginethemba lokuthi umthwalo uzokwehla nasemcabangweni yami. Ngikwazi ukucabanga ngiye phambili ngingacindezeleki. Sawubona kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu. Babukele Black Life TV niyamuzwa ke umhambeli wethu namhlanje ekhuluma uthi yena izathu sokuthi athwale kwaba uma wakhe onamagama angalingana wajikjela kuyena. Sazi ukuthi mhlawumbe unicabanga ukuthini makhulunywa lolu daba olufana lolu. Thina sineke ithebeni awukhulume nawe siza ukuthi kuthini okwakho kuphawula. Le Black Life TV igama lohlelo impande zama Africa igama lami King Sicaka ngala signing out siphinde sibonane kokulandelayo. It's the Black Life TV.